Singena ehoreni lokugcina ncike mbukeli ohlelweni oluyingqayizivele ingqophamlando yohlelo Ekhaya Jikelele. Omunye ke mbukeli ke uthi hayi abelungu mabebona iphela obondeni bayamemeza athi James, please give me that spray. Here is a cockroach. Ebese ke yalifutha bese yalibulala. Kuthiwa hayi umuntu omnyama. Kuthiwa umuntu omnyama uqala bene conversational iphela. Akhipha isicathulo ubusinge ngikuthola. Ngizokuthola uyabaleka ngizokubulala uzokwendela kwela komkhulu bakho. Ngaphambi kokusalishaya uqala bene conversation. Igama lami imbukeli nguNoxolo Mamtshalwa kwaMwali kanti le Ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Sibulele mbukeli ngokuba kunye nathi. Mbukeli omhle othandekayo nthetha nawe wena usoloko uthe qolo nokuba ngumbukeli othembekileyo kwaye nathi soloko nje siqinisekisa ukuba ngokukho bakho sikufumbathisa okuthile ukuze kuthi ke nakwabo uya kubabone ukuba usuka emzini. Kaloku ke sithi sibujongise ubukho bakho buyavakala kwaye ke uyaqapheleka. Qhubeka ke uhlale nathi apha Ekhaya Jikelele ku SABC lihaye phaku SABC Plus. Kuninzi mbukele sikuphathele kona ungathi hayi ngenxa yoba nasiyigqiba lento hayi akhonto sikuphathele yona kuninzi mbukeli qiniseka nje wena uba uhlela uthezava bukele inkqubo ithanda kunene ntimlo ke ukholo saka lubisi unonkanyezi umadla ngothi maziphuma mshukuma umazondwa ngezinto zakhe mbukeli masijonge siphala phambili kule yure singena kuyo. Kwenzeke ingqophamlando ekhomishana engamele ukhetho eyimele kulelizwe njengoba njengamanje isibhalise abantu abangaphezulu kwegidi engama-27 ababhalisele ukuvota. We're going to take one game at a time because this tournament we all can see it. No one can say who's going to win it. Kwezemidlalo umqeqeshi wabafana uyazinca ngomdlalo weqela lakhe eliguqise ngedolo iMorocco ibafana iza kudibana neCape Verde ngomgqibelo. Kuqopheke umlando kuleli ngokuthi isibalo sabantu abasohlwini labavoti sibe ngaphezulu kwegidi ezingama-27. Ikhomishana yezokhetho eyimele iIEC inethemba lokuthi izokwazi ukusenyusa lesi sibalo njengoba sekusondela impelasonto yokubhalisela ukuvota. uLuyanda Ntantiso ungomunye weziboshwa eziyinkulungwane ezibhalisela ukuvota. Yize impilo yakhe ibe nezihibe kodwa ukwazile ukufunda azathole iziqu zobumeli. Ukholwa ukuthi ivoti lakhe lizokwenza umehluko nangaphakathi ejele. For me, I understand the process now. At first, I didn't care about voting. It didn't matter much. So in 2018, I got a funding to study. So I saw what the government is doing for someone like me behind bars. Umnyango wezokuhlunyelizwa kwezimilo ufuna ukukhuphula isibalo seziboshwa ezibhalisele ukhetho. Anything that is likely to contribute to the rehabilitation of offenders, we have to look at it in a positive way. Kusenjalo senyukile isibalo sabantu bakuleli abazinze phesheya ababhalisele ukhetho. The international segment of the voters' roll for out-of-country registrations stood at 18,000 South Africans ahead of the registration we had this past weekend. Following the registration weekend for out-of-country citizens, this segment of the roll now stands at 29,318. iIEC izibophezele ekusingatheni impelasonto yokubhalisela ukuvota eyimpumelelo kunale yasekuqaleni yayigcwele imbhikisho ezakhamuzi. Izikhungo zokuvota zizovulwa kusukela ngehora le-8 ekuseni kuya kwelesi-5 ntambama. Umphathiswa wezobudlelwane wamazwe ngamazwe uGqirha Naledi Phando uthi uluntu lwamazwe ngamazwe liyakufuneka luqhubeke nokubeka uxinzelelo ekufumaneni isisombululo ngokuphelisa imfazwe eGaza nasePalestina. Umphathiswa uPhando uqinyanise ukuba ilizwe lakwaSirayeli kunye nePalestina kufuneka babeke phansi izixhobo kwaye bahlale ngoxolo. The finding, we think, also makes it clear that it is plausible that genocide is taking place against the Palestinian people
in Gaza. You would have heard the court's president actually saying this. This necessarily imposes an obligation on all states to cease funding and facilitating Israel's military actions, which, as the court has indicated, are plausibly genocidal. Ziphindiselwe emuva iziguli esibhedlela saseThemba kaBhokweni ngase-White River eMpumalanga lokuza nje isebenze ngaphansi kwenyana enehawu zidikile umsebenzi ngenxa yesimo sesibhedlela esingagculisi ukwentuleka kweinsiza kusebenza kanye nokungeneli kwesibalo seyisebenzi. Lesisebenza lesibhedlela esitelekile sizofuna ukusebenza ngaphansi kwezimo ezingcono. Difficult for workers to be able to access services and making sure that they must be able to work within the institution. And also the issue of moving the linens that must move within the institution, it becomes a problem and a barrier for them to do their work. Njengoba lesibhedlela singenazo isisebenzi ezanele ezinye iziguli zigcina ziphindiselwe emuva. Bona vele kuyabhetha ngoba like bathi etiyede yabona nje kude like lisito manda yangena yabona nje ewodini banda bakhona like ukuthi babathwale kahle nje kuyabhetha. Umnyango wezempilo uthi uyaxoxisana nezinyunyana zesisebenzi ukuze kuxazululwe lolu daba. What we can say as a department now, we are working around the clock to ensure that those issues, especially the issues of infrastructure which are lifts and other matters, are speedily attended to. Kusenjalo zithi zizoqhubeka nalesiteleka kuze kuxazululwe isikhalo zazo. Amapolisa aseMpumalanga athi mabehlisa amaphapha abahlali basePhiva kumasipala waseNkomazi okukulandela isiganeko sakutshanje sobulungisa behlokondiza lendoda eneminyaka engama-28 obudala. Sishubile isimo emphakathini wasePhiva njengoba iqulu lamalungu omphakathi ebelithukuthelele igane unwabu kusolakala ukuthi linqonqise izakhiwo ezintathu kanye nemoto esigamekweni okukholakala ukuthi esokuziphindiselela. Lamanye emalunga yemphakathi khona la ePhiva babeseke bahlasela lelikhaya la bekungene lomlisa bashisa lendlu. Kube naletinye timoto nato dashiswa nje khona la sikhona khona kunemoto la emva kwethu nakuyo lendzawo ye-CPF. Amaphoyisa afuna amalungu omphakathi abambe iqhaza ekunqandeni obugebengu kule ndawo. Kuleyo party yokuthi mhlambe kumele umphakathi nawo uvete bufakati ukuthi mhlambe kukhona lokubakubonile banikede ma statement. Sithola kaningi siba nenkinga abantu abafuni umuntu utokutshela athi hayi mina angifuni ukuyofakaza angifuni ukuthi ngitithole ngiye ecourt. Kusenjalo abaholi bomdabu babambe izingxoxo nezinhlangothi ezithintekayo. Sizama ngayo yonke indlela ukuthi sikhutele simo sifuna nje ukuthi into ibuyele esimeni ngenhlanhla siyakhona ukuvisisana lapha nalapha. Sicela nje ukuthi asesime kume konke ludlame lumile. Kulindeleke ukuthi ezinye izingxoxo zibanjwe ngesonto nezinhlaka ezithintekayo ngenhloso yokuqhamuka nesixazululo. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele sibonga ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Sikuphathele izinto eziningi la ohlelweni kanti ke sike saxoxisana nomphathi weyiteshi ezuthu. Waweza ukuthi umuntu uphethe iteshi ezuthu. Nice thing uphethe ligwala FM kanjalo nekwekwezi FM okuNkosinathi ehambisana ke nokhulumela umasipala lapha yana ke uDumsani walapha eSolomon Mahlangu Stadium lapho okuzobe kuno bathi igama lele event izikhakhazise ngesikhenu cultural fair ezobe ibanje lapha eSolomon Mahlangu Stadium kuqhuquzela nje bonke ababukeli ukuthi woza khona akusiwona nje umcimbi ukuthi mhlawumbe wamandebele kuphela umZulu umXhosa wozani nizobonakalisa niziqhenye ngobunina as amaningizimu Afrika ikhwelo lityala ke nami ndiye ndacela ndathi siyahamba uvumile ukuya emcimbini seyibonakalisa uzobufake hayi wena ngiyakwazi uyayishaya ke lezi zinto zakho uthi iqhiya wenza benthe iqhiya if izinto zihamba kakuhle kutheni ngathi ndihamba ndedwa nje
Hey mfethu January recover. Hayi ngo January February ngoku recover ntweni. Manje seku February. Recover phambili kaloku. Hayi kuzobe kumnandi kodwa yabona mengabesho umbukeli abacula bazobe bekhona izikhuluma ezobe zikhona. Into engiyithanda futhi Kholosa ke mina engiyithanda kakhulu ukuthi kuzoba yithuba lo somabhizinisi abasebancane yabona emphakathini ukuthi bakazi kuyobonakalisa lapha e-stadium ngezinto lezi abayidayisayo. Okuzofukula kakhulu ke umnotho wendawo. Into emnandi ngezinto wena mamtshali kukuba akuvele nje ukuthi hayi senze event kodwa ezoqoqosho liyaphucuka because lento ithetha into bana khona abantu abazoqashwa khona abantu abazawuthenga ukutya pha khona abantu abazawubonisa ngemiboniso eyahlukileyo khona iartist ezizawubhukwa into ethi ngenene ngenangenyani so i-events azikho nje bumnandi kuphela kodwa ke ziyaphucula nezoqoqosho. Kanti ke nithe xa niphenya wena mamtshali namhlanje ndafumanisa into okubana kuthiwa ke namhlanje inspire your heart with art day. That is kuthwaza inhliziyo yakho ngantoni ngeart. And kade sinaye ke umuntu besivakashela ezosikhombisa ngeart yakhe. Ewe besinaye ke mbukeli umuntu ebesibonisa ngobugcisa bakhe uThabiso esisho into yokubana ke usebenza apha eMzantsi Afrika kodwa ke uye atyelele namanye amazwe. Into endiyithandayo kukuba isakhono sakho siyakwazi into bana siphilise because of bendimbuza nje ngeprices into bana zihamba kophi uyathi into bana hayi mhlambe ezinye zihamba ko10 ko20 ko30 ko50 into ethi esisakhono into waqala amehlo so ucinga ndiyakubona xa ndithi 50 ndiyakubona ubucinga into bana mhlambe uthi revisit childhood. Yeah, because yazi ngesikhathi ngisase crash khona ngangidweba umisi wayesho ukuthi ngidweba kahle so mhlambe namfuneke ngibuyele back ke ngiyozokudweba umisi. Kaloku umisi ndikuxelele wena mamtshali bayakhuthaza funeke lanto especially umntwana funeka ungasiphula spirits omntana mayeza noba lihoqolo lathi miss funeke uthi ba into enhle so wena mamtshali xa echo you know it's just amazing into bana isakhono sakho osiphiwe ngumdali awuzange usicele samwe uthini uzalwe naso uzalwe usifumbethe siyakwazi into bana sikuphilise ukwazi into bana ubeke umkhupha ubeke isonke wazi umkhupha angwazi yini konje umkhupha sesasonke sibiliswayo wesithi umkhupha ke thina sithi ujeqa so ke isakhono sakho siyakwazi into bana sibeke isonke etafileni kanti ke xa ndifumanisa ngakumbi kuyatshiwo ke wena mamtshali into bana uinspire your heart day ucelebratewa namhlanje which is 31 January iyatsho ke na iyachaza phana into bana vele ezobugcisa eziyachukumisa inhliziyo zethu because noligcisa umuntu obhalayo uzambona into bana uzosebenzisa icolors njengokuba ebetshilo noThabisa into okubana yena kwi-themes asebenzisayo ujonga ntoni abantwana abancinci ngoba abantwana bamele ntoni bamele innocence so ke zininzi izinto ke ezinspiresha abantu bana bangene kwezobugcisa nathi siyazithanda that's why uzayithenga uyixhome kwakho kube kuhle kube bhanyabhanya. Hayi uma ukhuluma indaba yokuthi ikhono lakho liyakwazi ukuthi likhambise indawo ngicabanga ngikhumbula laba iqembu lelike lafika lazosidansela ispansula la besho ukuthi babuye eCanada babuya eSwitzerland babuya kuphi na kuphi yo asikalibali imbukeli futhi ke kuhle kakhulu Ekhaya Jikelele into okubana siqaqambise izakhono zenu apha ekhaya kuthi londo ukwaziyo ukuyenza ukwazi uzobonisa apha ekhaya ukhuthaze nomnye obukeleyo aqonde into bana hayi man it's possible bukeli ke masithi qhwisi bhatala amatyala ungagunqi. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Umnombo wesizwe samanguni unelimi ezine ukhona kuzo isiXhosa, isiZulu kanye nesiswati. Uqonda ke kabanzi ngosuku lomhla zimbili kuNhlolanja ka1990 mbukeli njengamanje sokwesithi nje ukubheka sixoxisane mayelana nokwenzeka ngosuku lwanamhlanje noma ke zimbili kuNhlolanja ka1990 sixhumana ngohlelo lweZoom noSolwazi uPiti kaNtuli owachitha ke iminyaka eminingi emazweni angaphandle ngenxa yokushuba kwesimo sezombusazwe kuleli ngaleso sikhathi. Solwazi uNtuli asikubingelela sikamukele lapha ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Ngiyabingelela bonke abalaleli.
Solazi uNtuli besicela nje ukuthi usinikeze imininingwane egcwele ngokwabe kwenzeka eNingizimu Afrika kwezombusazwe ngaphambi kokuthi uFW de Klerk ethula inkulumo lapho amemezela khona ukuthi isishoshovu somzabalazo ubaba uNelson Mandela sizodedelwa ejele. Ngowesikhathi nje esinzima leso ubandlululo nokubulawa kwabantu eSharpeville enyanga laga abantu abadingisiwe that's why ngomhla ka2 February kwakusuku olukhulu kakhulu saphefumula sonke ukuthi konke lokuthi abantu base ejele ngoba bekhuluma ingqondo zabo bafuna izwe labo usuku olukhulu oluthokozisayo lo. Solwazi ngabe iziphi ke izathu ezimqoka okholelwa ukuthi zaholela ekutheni ke uDe Klerk athatha isinqumo sokumemezela inguquko ezabe ke icaba indlela yokubuswa kwezwe ngenqubo yentando yabantu idemocracy? Angithi kwaqala anti-apartheid movement umhlaba wonke. Saphuma sonke abanye bayengilanda abanye eGermany abanye eChina khankatha ebantwini babeza kuleli lizwe lakubo ukuthi khulumani ngalohulumeni wobandlululo ukuthi liphele nje lobandlululo lokho ku-affecta ke ama-business amaningi eSouth Africa the boycott South Africa yaba inkulu babona nje ukuthi uma bangakhululi bazalahlekelwa yibo bonke okhona. Uma ngabe ke sibheka emazweni angaphandle engabe inkulumo le kaDe Klerk yadweba siphi isithombe ngeNingizimu Afrika kanye nje nangohulumeni obandlululo emazweni angaphandle ngaleso sikhathi? Yanika abantu abaningi ithemba ngoba bengathi yithi kuphela nje la eNingizimu Afrika evalwela inkululeko nezinye izizwe ama-Tamil Tigers ePalestine sibona eGaza nje bonke nje baqhumene. So it becomes clear ukuthi umhlaba la waphefumula ukuthi cha abantu bazabuyela emazweni abo ke labo ke abasebagcwele endaweni eningi ngathi sesigcwele la esikhona. In other words, there was no other way of going back because the abstract denial was going to increase. So the world had decided, let's free Nelson Mandela and then political organizations to what extent is another matter. Engabe izakhamuzi ezabe ziseNingizimu Afrika zasemukela kanjani isinqumo lesi sikaDe Klerk kanye nje nomhlahlandlela omusha wokubusa kwezwe? Angizange obani lapho. I meet the question. Bengibuza ukuthi abantu ke professor abantu lapha eNingizimu Afrika basemukela kanjani ke lesi sinqumo nalesi simemezelo sikaDe Klerk ngaleso sikhathi? Basibukela ngenjabulo enkulu. Ngisho mina ngangiseLondon. NgangiseLondon abaseGermany kwakujatshula njena incingo bashaya umhlaba wonke njena ukuthi abangaphansi ukuthi sibuyela ekhaya umuntu ofana nami owachitha kuyaye ngamashumi amathathu neminyaka emithathu ngingekho ezweni lethu ngingaboni ihlobo zethu abazali bami kwaba usuku olukhulu nje lapho laba anti-apartheid ebavuka nsuku zonke siye ku-South African Embassy sithi isolate apartheid nawo bathokoza nje ukuthi asidlalanga ngesikhathi sethu siboshwa kuhlala sengilandi kucharge ngokuthi kubanga umsindo kwawasithokozele ukuthi it was not anything that was done in vain. Isinqumo sesiphumile isizwe sesikhululekile abantu sebazawuphefumula bangasabisabi umlungu ngoba sesaba ngishona belungu nokuzikhulumela nokuziphendulela ukuthi uzawuthini ezweni lakho.
Solwazi nje ngiyacabanga ukuthi enamani khona ke lapha phesha kwezilwandle lapha ke enanibhace khona ngenxa yesimo esasikhona lapha eNingizimu Afrika. Ngabe lesiko kuyisinqomenani silindele ukusiza noma nani nalithemba lokuthi ngelinye ilanga siyokhululeka sikwazi ukubuyela ezweni lethu sibona abazali bethu nezihlobo zethu noma namhlanje nje nase nilahla ithemba ningacabanga ukuthi singase siphuma isinqomo njengalesi. Wakhona nje kukhona nje esikhathini kufike ukuthi ngeke sabuya lasekhaya lesimo ngeke sibe khona kodwa I said abaphansi ukuthi izwe lakho manje lisiza ukuthi ngikhulule uzakhulula. It was hope and despair kodwa over about ithemba lalikhona ngoba ithemba lihamba nani ngothando. Ithemba laba nenkumbulo ithemba laba nabaphansi ithemba laba noNkulunkulu. So once una the stream lese ngizibalile manje ungeke uphelele ithemba totally. Manje ngesikhathi ke ekhipha lesi simemezelo uDiklek zikhona yini ingqinamba ahlangabezana nazo ngesikhathi phela zama ukuthi aqale inhlelo zokuletha uguquko nokuthi nje ize libuswe ngenqubo yentando yabantu idemocracy. Angithi phela naye wese ingena sepini naye uDiklek ngoba uyibona belungu lapho amabhunu behlukile kukhona bafuna inkululeko nabanye abangasayifuni ngaphakathi bese kuba nama-faction ngaphakathi ngoba naye wakhululeka wajabula naye ukuthi asibane siphume lapho ngala ma-faction bekagcina sebabulalana nabo sebalimazana nje nabo. Kwakumqoka kangakanani-ke Solwazi ukuthi kukhululwe ubaba uNelson Mandela? Yabona uNelson Mandela wabekwa abantu kwaba icampaign yokuthi free Nelson Mandela ukuthi igama Mandela bese limele izwe ungaseyijena just yena nje as an individual ngoba kunabosobukwe lapha was silent totally. Even today izwe lakazwakali because he was total iphinde abantu abamnyama. So Mandela becomes a symbol, a rallying point, lapha kuvulelana sonke ukuthi umele izwe lomuntu lelizwe likhululeke lelizwe lelithi namasiko alo nemithetho yalo nemikhubo yayo. Let people live their lives njengoba badalwa uNkulunkulu wabo. Solwazi ngiyacabanga nje ukuthi ke uma ngabe uzothatha isinqumo esikhulu njengalesi kuyashoka kuthiwa abantu abayinganxanye njengamanzi. Ngesikhathi ememezela ke lesi sinqumo uDiklek ngiyacabanga ukuthi ke kukhona ukugxeka mhlawumbe ukugxekwa abhekana nakho mhlawumbe kakhulukazi ukugxekwa okwakuphuma ebantwini ke bebala lifana nelakhe. But angithi kwakushede WVP labe baba ngama-odi labelungu bebaku-army bebangafuni ukuthi kube nenkululeko ngoba izono zabo negigaba zabo bebazenza zizawuvela. Kwakunjalo yibo njena wakunabantu abafana nabo sengikhohlwa nale bhulu leli lalikhulu lajuka kakhulu elalingafuni ngene umuntu omnyama la hamba khona. So kwaba namaqembu amaningi ukuthi ama-Verlegte, those who wanted to change, nama-Verkrante laba abathi asiqhubeke nalo lobandlululo. And futhi yaqala ekuqaleni ukuthi abantu abafana umfundisi uBeyers Nodier owayephethe i-brutal bond kwakula ipower khona yayingathi ku-government yayikule brutal bond wayibona yena wathi cha mina njengekholwa I'm not continuing ngale ndaba le. Waqala lapho ukuxhekeka ile phakathi. That's why namhlanje bona bo Freedom Front kunani wasekuliwa ngaphakathi yibo kujela labelu.
Solazi besicela ke ukusichazele nje ngeqhaza lika baba kuNelson Mandela ngesikhathi enezingxoxo zokuqeda incindezelo yabansundu kuleli. Siyazi ukuthi kwakunezingxoxo esengaphakathi ejele waphinde futhi zaqhubeka lezo ngxoxo noma esephumile sengaphandle. Yeah, apparently bakhona befuna ukuthi lengxoxo lezo it was not between South Africa naye. Kune backhands abo America nabo England abantu aba-investile imali zabo labo. Now they wanted to make sure ukuthi uma abantu bakhululwa lezo likhululwa ngeke balahlekelwe yilabo abakuzuzile bona on their own. So it was negotiation. Mandela was saying eqaleni Mandela ufuna ukukhuluma la Mandela wathi ngingakhulumi nami ningakakhulumi nosogugwe noma usogugwe wayi-PAC kodwa kwakuyi National Liberation Movement. So then ke involved other people, top people nabanye from Africa ukuthi everything is headed kube clear ukuthi sikhululekile akunama loopholes akhona. Yebo sasiphetha njeke solwazi nje kafishane ngenxa yesikhathi mhlawumbe mangabe ubheka isimo izwe elikulo ngalesi sikhathi sanjengamanje ungasho ukuthi lokho okwakulwelwa ngalabo babelwela inkululeko kanjalo nani naze nahamba naya ko exile manibuya senibuya phesheya senifika lapha eNingizimu Afrika nafica mhlawumbe kuyilokho enanicabanga. Cha akubuke njena namhlanje imfundo yethu imfundo yaphesheya ahambelani namasiko nenkolo abenenkolo zethu. Imisebenzi ayikho kugcwele ama-potholes la kuyaqhekeba ngisho nasembuthweni ehlukile. Amapati amaningi ayavela nje namhlanje kunepati entsha. Lo uyasitshela njena ukuthi isandla esisiphethe asinawo amandla efanele ukuthi ngabe sinawo ukusithethe community sonke usibumbe sibe yimbomba yokwakha isizwe sethu saseNingizimu. Sibonga kakhulu ke solwazi ngesikhathi sakho lapha ekhaya Jikelele sibonge nje ukuthi sicobelele ngalolo lwazi. Mbukeli lo bekusolwazi uPitika Ntuli obesilandisa ngosuku lomhla 2 kuNhlolanja ka1990 kanti ke uVyokazi kaFile ongomunye abadidiyeli balolu hlelo ekhaya Jikelele usihlanganisele umbiko ngokwenzeka kwenziwa ngowayengumengameli wezwe uFrederick William de Klerk. I wish to put it plainly that the government has taken a firm decision to release Mr. Mandela unconditionally. I am serious about bringing this matter to finality without delay. The government will take a decision soon on the date of his release. Ubusazi na ukuba ngosuku lwesibini kuFebruary ngonyaka 1990 umongameli wohulumente ucalucalulo eMzantsi Afrika uFW de Klerk wabhengeza inguqu ezibalulekileyo kwiseshoni yokuvula iParlamente yoMzantsi Afrika eKapa ephawula utshintsho lusuka kucalucalulo kuya kwidemokrasi yomgaqo-siseko. Oku ke kuquka ukuyekwa kwemibutho echasene nocalucalulo, ukukhululwa kwamabanjwa ezopolitiko kuquka notata Nelson Mandela, ukupheliswa kwemeko yonxunguphalo nokunqunyanyiswa kwesigwebo sentambo. Uyawukhumbula ke mbukeli ukuba umgaqo-nkqubo wocalucalulo waseMzantsi Afrika owaphunyezwa ngo-1948 wawuhlukanisa iintlanga kunye namalungelo alinganiselweyo okuvota kwabemi boMzantsi Afrika abanebala elimhlophe. Umbutho we-African National Congress wawukhaba ngawo omane oku, nto leyo yakhokelela ekubeni ubhengezwe ngongekho mthethweni. uFW de Klerk wonyulwa njengomongameli wesizwe ngo-1989. Sibonga kakhulu ke kuVyokazi kaFile ngalowo mbiko mbukeli esiqeda kuzwa sesifinyelela ke ekupheleni ke kohlelo lwenu nilithanda kakhulu ekhaya Jikelele la ku SABC lihayi kodwa siyabuya futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Weqinisekani kaloku mbukeli into yokumana nithe chuncembeni ibhalisela ukuvota kuba kaloku elo lilungelo lakho budethu bumnyama kuvela ukhanya kube chos kubele amakwini.